Siyanibingelela nonke bazalwane egameni likaJesu. Ngenzeka ukuthi ukhona lapho usekhaya. Lesihlanu namhlanje usuku olukhulu, abantu babhizi. Uyabopha, uyaqabula, uyabopha, uyaqabula, uyathandaza. Somebody shout, uyathandaza. Isikhathi esinje, isikhathi la khona kumele siyibuyisele emkhulekweni. We want to invite you kusasa ekuseni noma kanjani ngo-2 sobe sikhona sizokhuleka bazalwane. Ngiyazi ukuthi inkonzo abantu abaningi yayibe nzima, inkonzo enjenge-acquired taste. Umuntu akamane nje athanda ukuphuza amanzi noma ubhiya noma lezi zinto ey'ngenawo ushukela noma lezi zinto ey'ngekho mnandi, kodwa uzwa ngokuhamba kwesikhathi efakaza ukuthi kwangilungela ukuthi ngiyifundise ukwenza kanjena. Siyokhuleka-ke bafowethu, sokhuleka kuze kudabuka iphimbo, siyokhuleka ngempela kuze kuqhantshe imithambo, ngoba sikhathele ukuphila impilo yokurojwa usathane namadimoni nenyama yethu nemizimba yethu nempilo yethu nezinto esingazazi. Uthi ngibize ngosuku lenhlupheko, ngiyokuzwa ngikuphendule, ngikutshengisa izinto ongazazi, kusho uNkulunkulu wethu. So siyamiss out. Besifuna ukusho njalo ukuthi ngo-2 nami namhlanje kwenzeka isimanga, kube ne-miscommunication odabeni olucritical. Bekhona umzalwane osemqoka empilweni yami obeshonelwe, kwaba ne-miscommunication, umngcwabo kusasa noma namhlanje. Umkhule kwango-2 ekuseni wathiwa nje ake kuye nje khona, uye nje kulesihlanu, uye nje. Awungahamba ngempela ekuseni, mangithi ngiyafika ayibonaba abantu behla kwi-hearse, behla kwibhasi. Cishe kwenzeka iphutha elinzima lokuthi ngingaveli. Ngangena nginjalo, bengayilungiselele nokemngcwabeni. Ngangena nginjalo, umkhuleko wangi-aligna. Ngabe nje umkhuleko phela ongenze uNkulunkulu ongenze ukuthi ngize la, bengeke ngize mina la bengizoza ngo-3 kuzongeniswa ibhokisi ekuseni, ebese siyabuya sesiyongcwaba. Hayi, cishe kwenzeka iphutha. Umuntu omkhulu ngale ndlela emangalisayo, omunye wabantu abakhulu empilweni yami, cishe ngangaba khona esikhathini angidinga kakhulu. Can you imagine? So ngisho njalo ukuthi kunezinto empilweni yakho ongeke wazenza. Khona izinto eziyihlula inyama yethu obona kahle ukuthi angeke ngilunge la, kodwa udabule, ugquzule, uphihlize, ubhodloze ngomthandazo. Bazalwane, sibhodloza ngomthandazo, especially mawusunjengami usurealize ukuthi you've been robbed your whole life. Been robbed by yourself, you've been robbed by people and spirits, you've been robbed by the environment that you are in. So kudingakala ubhidlize, ubhodloze, udashule. Uma kuthiwa unyuka i-atmosphere, udonswe i-natural equilibrium, kodwa ugquzule, ufuzule, ubhodloze, ufuzule uye phezulu, because manje ufuna ukudabula umkhathi, ufuna ukufika where the natural equilibrium can pull you no more. So sisho njalo ukuthi ebusuku o-2 ekuseni sobe sivukile, sihleli kwelimimoya, sigijima noNkulunkulu wethu, siyolanda into zethu ekamu lesitha, sibuyisa konke okuntshontshwe ngokungemthetho, izinto ezithathwe isitha. I was praying for 2 hours. Then Juluke, if first time Juluke is kid bengisigqokile la bengithandaza khona ngakhona umuntu obengithela ngamanzi. I was having a sweet fellowship with the Holy Spirit. Ngoba emhlabeni ngiyathandaza. Yeah. Awuphuphisi ngulelo ngalento yenzayo. Yebo, excuse me, mawuthanda thandaza something. Ngiyathandaza. Sesiyosinda kanjani kulobu bumnyama omngaka uma sidembesela ukusindisa okungaka? Bafethu, inyama yakho ilindele ukukubetray, umzimba wakho ulindele ukubetray, umhlaba ophila kuwona ulindele ukukubetray. Izimo umhlaba okuwona nje is accustomed for your destruction. Kunama deceptions angaphandle nangaphakathi. Unavigate kanjani nabantu esihleli nabo? Kunalento ekuthiwa i-principle of vulnerability. Ukuba vulnerable kufana njengokuba umfundisi ulidi ibandla, ustrong wena, kodwa uza nezingane zakho nomndeni wakho bazali, they are not as strong as you are, but you are vulnerable. Ngoba uma abantu bexabana nawe, belwa nawe, bengakutholi wena, bahlasela izingane zakho, uvala isifuba sakho sibekwe la njengoJesu.
Jesu wayengena security, yize noma khona ama exception phela abantu ababemthanda ngaleyo ndlela. Wayengena phakathi kwabantu ababengamkhanda ngamatshe. Vulnerability. Ungena uyosiza abantu, uyazazi ukuthi now you are weak, you are struggling, kodwa uNkulunkulu akinstruct ukuthi uhambe obasiza. Uthi nginithumela njengezimvu phakathi kwempisi. So kufuna esikhuleke, abantu badiniwe, banolaka, banonya, izinto ezenziwe kubona ezimbi, bacikwa nje na ukuthi uthi usindisiwe wena. Usindisiwe libele uzositshena ngoJesu la kunezinto ezingama injustices eziningi ezila emakhanda abantu badiniwe. Abanye bazonda uNkulunkulu, abanye kusafuna bangene kwiprocess yokuxolela uNkulunkulu. Wakuzwa lokho? NoNkulunkulu uyaxolelwa. You need to forgive God. Hlale phansi nje uNkulunkulu ngiyaxolela. Uthi nami ngiyayixolela ngoba kwesinye isikhathi nawe awukwazi ukuyixolela, and ibhlungu le principle yokuxolela ngoba uma ungayijwayela inkonzo yokuxolela angeke ukholwe uma nawe usuxolelwe. Ingakho ethi ke kodwa inkonzo enzima nje, abekho abama expecting leyo nkonzo. Uwenze njani mawufike la izimo ezinjalo la khona? Nanka abanye bakhala ngama crashes, bayagula. Uguliswa intombazana, uguliswa umfana, uyagula, uyavefezela. Uyazi ukuthi akwenziwa kanjalo, kunendlela ekwenziwa ngayo. Umntwana kaNkulunkulu izokufaka ehlazweni lethu. Unavigate kanjani uma ungathandazi? Sidinga ukuya emkhulekweni bafethu. Ngo2 ekseni mina uNkulunkulu nengelosi yami yomthandazo sobe sikhona, and bekuyoba mnandi uma ngasube khona nawe loke in sikhuleke nawe. Imikhuleko yakho yisho same time, siyikhulekele same time there and there. I-presence kaNkulunkulu isuke ikhona. So ngalenza iphutha, we would like to see you and be with you at exactly 2 a.m. tomorrow. Namhlanje I think sawo 6 kuyoshawo 7 manje. Yolala uvuke kahle ekseni. Hayi baba mfethu, imidlwane igcwele indlu, nansi izinja zizalela endlini, izinto zimile. uNkulunkulu uthi mangithumela isigagathu nesomiso nesichotho phekwezwe, nonyukela kulentaba nibiza igama lami ngiyonizwa, nithobe kimi ngiyonizwa, ngilapha izwe lenu. Kuyanyukelwa entabeni bafethu. Uthi kuze isikhathi la khona abantu bengeke badumise kulentaba, kodwa bayomdumisa lapho bekhona in truth and in spirit. So akusayi ngelocation manje, sekuya ngeposition. Akusayi ngelocation, akusayi ngephysical location, kodwa sekuya nge-spiritual positional locationing, okubizwa nge-spiritual warfare, okubizwa nge-worship in truth and in spirit. uJesu emthandazweni kokuguide ukuthi kwenziwa njani lokho. Sokubona ngo2 ekseni. God bless you.